Ngithi angikhulumela ngo5 years ngihlezi emzini yabantu lokho esithi ukukhasha noma lokho esithi ukurenta ngenxa yomsebenzi siphumile emakhaya sisendaweni ehlukahlukene. Kulo 5 years inqinamba engangihlangabezana nazo eziningi engangazi ukuthi ukube ngaba nalokuhlakana engaphi wabona emva kwalo 5 years ngaba ngizange ngihlangabezane nazo. Angithathelana ke ngivuvukela inyawo ngingasakwazi ukunyathela phansi. Ngibuyele ekhaya ngizama ukuyolungisa indaba yonyawo lwami. Ngihlezi mina ngazi la ngihlezi khona ukuthi njalo abadala bayasuka nami mangisuka ekhaya ngoba ngiya ekhaya ngiyovakasha ngiyazenza nezinto ekhaya. Ngumuntu vele nje ogcina ke amasiko nokulandela izinto zabantu abadala. Kodwa inkinga ngazi mina ukuthi mangibuye ekhaya bayahamba nami abantu abadala mabefika esangweni lapho engihlala khona. Khumbule njalo seziningi indawo ngicabanga ukuthi kulapha kanti inkinga ikimi. Ngishintshe ngiyohlala kwenye indawo ngicabanga ukuthi inkinga ikulapho kanti kimi inkinga. Angiboni mina ngizitshela ukuthi mhlawumbe ngifika ngihlala kulomuzi ayibane inkinga kulomuzi ingakho ngibane inkinga nami kanti chacha inkinga ikimi. Uma ngifika ekhaya ngiyolungisa indaba yinyawo ilunga nje emva kweviki sengiyabuya ke ngihambe ngiyobika ngiyabonga abantu abadala sengiyahamba ke sengibuyele emuva. Angithi mina ngibikwe ekhaya angikwazi ukuthi ngisekhaya ngiyumuza abantu. Anginawo nomqondo ukuthi kufanele futhi ngichaze ukuthi ngihlala kuphi kwabani kanjani. Mina nje ngibika kithi kube mnandi ngiphuma. Hambe ke hayi yimi loyo ke ngize ngiyofika kulo muzi. Mangifika qale phansi futhi ukugula emva kwamalanga amathathu. Bese ngihlupha lento ngithole sengithandaza ngithi hawu kanti yini lento engaka. Ngikhuluma ngenhlanhla yangehlela ngingamehlela nomuntu. Ngithe ngilele wasekufika ikhehla lathi ikhehla kimi phuma hambe uyothandaza ehlane. Indawo enganguyo ngeke ngisho ukuthi kuphi ngaleso sikhathi kodwa ngiyakhumbula ukuthi ekuthandazeni kwami ngaya ngasekhwezi ngale ngasentabeni ngoba ngiseSoweto wafika ngathandaza ngathi hayi man angizizwa kahle ngiyagula ngiba nenkinga emsebenzini ukuhlangahlangene nje akumnandi endlini. Impendulo ke engayithola emva kwe7 days ngizibona ke sengathi ngisephusheni ngisuka ke ekhaya emakhaya ke lapha engisuka khona. Ngizibona ngihamba namakhehla amabili angibambise amabhodmende. Bodmende ngapha isikhwama ngapha lokho vele ngijwayele ukusuka nakheka okanye lokho engangiphethe ngisuka ekhaya ngigcina ngiya khona. Ngize nabo ngehle etaxini ngifike ngihambe mangizofika esangweni la kulo muzi ngingene futhi nginganaki. Mangizongena endlini ngangiqhashile egarage kuya kubeke nalobo thuru mina garage. Lesikhathi ngena ngithola ke ngaphakathi kukhona ke unkosikazi. Leso sikhathi ke ngicela kungathi unkosikazi kwakusese kodwa ukuthi ngase ngilobolile nje lapho nalapha ngingaqeliwe kulokho akubalekile. Mangena bese evala umnyango ngithi mina hayi man uvala kanjani umnyango ngoba ngihamba nomkhulu bami yiphupho njalo. Athi hayi wena uyasangana uhamba wedwa. Ngithi hayi wena ngihamba namakhehla amabili mina ngilongisuke nawo ngehle nawo ayaxoxa nami kumnandi. Ngisuke nabo ekhaya mangibiki yiphupho liyangijela. Kodwa mangifika esangweni nalo muzi bajikiswa yini manje ngicabanga. Lalela ke. Mangiphuma gijima ngesangweni ngifike ngiqalaze naba ngiyababona. Abantu asebejika sebehamba. Inhlanhla engavelela nombani uma silandelela silungisa. Hayi ngibabemeze ngigijima ngiye kubo. Lase likhulumile elinye lathi hayi thina sikwazi ukungena lapha phela. Bese kuphelezele. Sihlezi nawo sibhekile sisuke nawe ekhaya inkinga asamukelwe lapha nasibikwanga la. Asaziwa la. Njengoba abantu ubona ubane inkinga kangaka ingoba sikwazi ukufika sizokulekelela. Amaphupho mami ngiyaxakeka ngithi ngiphuma ngitape zonke izinto uthi ke njengoba bese sihamba bese sibuyele emuva thina size sibone musukile futhi. Angazi noma ngezwa yini. Likhona ithonga elingadayo hamba nami kodwa laba bebehamba nami bazozibangibone sengibuyile futhi. Labe ngithe ngicela nihambe nami ke nina bobani. Kubalekile ukucacisa kubantu abadala uzothi ucela lo muntu kanti uzohamba nawe angangeni lapho uyakhona. Angijikeke lapho. Ngifisa ukuyichaza le ndaba izifike endabeni enkulu ke ukuthi ngalungisa kanjani. Okwamanje bengisafuna ukuthi ke sicacelwe ukuthi kwesinye isikhathi siba nenkinga ithonga ligcine lingabonanga kahle ukuthi sikuphi ngoba lapho esihlezi khona. Kungaba semafletini, kungaba emqashweni, kungaba noma ikuphi. Cabanga zingakanani ingane ezisekolweni.
cabanga engakanani insizwe ezisebenzayo, cabanga abangakanani abantu abasemhostel. Inkinga ekhaya uyayigcina izinto kodwa ayigcine kahle kuphi lapha hlezi khona. Manje ke ngizama ukuthi ke kwase kufanele ke ngingqongqoze base benginika ke indlela futhi ukuthi ngenze njani uma ngisuka ekhaya ngihamba nabo ngifike ngenze njani esangweni, ebese ngikhuleke ngithini, ngicele ngithini kubanikazi baleli khaya ukuthi ababamukele bangene, bese ngiya kubo abaphilayo ngibike ukuthi cha ekhaya sigcina ukuthi nokuthi ngicela ningamangali. Ngiyose ngithatha lapho ke part 2 ebengisayindlala abafethu ukuthi sihleze endaweni, sihleze eMagoli, emaThekwini, emaCape Town, kuphi sithethe sihlezi kahle, sineyinkinga, sikhushule emsebenzini, senza sithola ama-promotion, iy'ngane iphumelele ama-res, ama-university kulukhulu. Hayi, ingoba uNkulunkulu ohlala kithi, ithonga elihlala kithi, nabantu abavuka kithi basigcina sisemakhaya, abanye baphuma nathi, abanye basigcina emasangweni. Kuyothi inkulumo usuke nayo kanjani ekhaya. Ngizoqashisa iy'nsizwa ney'ntombi-ke ukuthi ey'nkingeni ley'ningi esinazo sishawa into encane ebesingayibuka siyilungise. Ngizoza nawo buphathu ozochaza ukuthi emva kwalokho impilo yabanjani. Sengicelile lapha ekhaya, sengibikile. Zikhona indawo engihlala kuzo abangalithethe kuze bangakhulumi, abayisindisela aba-right futhi nabo abaphila impilo yabo. Zikhona impela babeshonisa impepho khona lapho inginukele ngisevumile ngizwe ukuthi awungikhumbule ekhaya.